Kulezo ntaba lashona. Enhla nasezansi ngiyababingelela abengqayingqayi kaPhunga noMageba engiyibuke ngaze ngayojwayela umthombo wamanzi wakithi kwaNobamba engiphuze kuwo ngagangatheka ngaphonsa ukudliwa zimamba. Undaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nezinyembezi kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe. Igwija likaMdlaka ligwegwe lijiyeze abasini bengoma uhlabahlungu bazoshumayezana abaseyitheni nabasemakhaya isilo sakithi kwadukuza leso isilo uShaka kasenza ngakhona ngethemba basaphila abezulu eliphezulu saphila thina kwasokhumalo sisaphila emantungweni nina besilo kunesisho sesiZulu esithi igcagcele esokeni nina beqhawe nina bezulu eliphezulu. Isisho leso esisetshenziswa uma ngabe kwenzeke into obukade ufisa ukuthi yenzeke ngaleyo ndlela nina beqhawe, into obukade ufisa ukuthi yenzeke ngendlela othanda ngayo, into okade kwasa ulangazelela ukuthi yenzeke ngaleyo ndlela osuke ufisa ngayo nina bezulu eliphezulu, wena wenkosi. Isibonelo nje, uma ngabe endaweni yangakini ufisa mhlambe umuntu nje obehlezi nje efisa ukuthi kuvakashele umculi othize endaweni yangakini, mhla ke wavakashela ngempela ke endaweni yangakini, isuke ke isicacele esokeni kuwena ke wena wezulu eliphezulu, wena wesilo, wena wenkosi. Baphile abesilo, baphile abenkosi. Ngizolokhu nje ngiqhubeke njalo nje ngiyichaza izisho kanye nezaga nina beqhawe, ngazo lezi izithombe lezi njengoba nibona nje esithombeni, yisoka kanye nentombi nina bezulu eliphezulu, nina benkosi. Uma ngabe kuthiwa igcagcele esokeni, kusuke kushiwo ukuthi kwenzeke ngendlela obe ekade ufisa ukuthi kwenzeke ngayo nina bezulu eliphezulu. Ukugcagca ke nina beqhawe, ukushada nina bezulu eliphezulu, nina benkosi. Baphile abesilo, baphile abezulu eliphezulu, baphile abesilo sakithi eMgungundlovu. Mbombosho omnyama, umgabadelo owagabadela inkundla kwaBulawayo, inkomo yabuya yodwa soShangane, ezinye zofa umdlebe, uvevane likaPhunga noMageba, uvevane limabala ibhadu, ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala, lunjengophunga wasebulawini, lunjengovuma kubangoma, ihwanqa ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwaba seMgungundlovu. Isilo sakithi eMgungundlovu leso, isilo uDingane. Baphile abezulu eliphezulu.